Ngibingelele babuyele emakhaya nibiyelele lapha sohlelo lwethu umgwazelo babuyele emakhaya nibikelele yona-ke ingwenya edla ezinyingi babuyele emakhaya namhlanje-ke la sibhalele usisi lo nimbonayo-ke sinayo sisi njani? Sakunjani? Hayi sikhona. Sisi besacela-ke uke usichazele kabanzi ukuthi njengoba sila nje kwenzakalani kahle kahle. Ngifuna sikusize ngani? Bengifuna ningisize, benginenkinga lana. Ukhona ubhuti obethandana nomama wami. Ubehlala naye, angazi noma behlala naye noma bevakashelana yini kodwa bengikhona ukuthi mengifika ngimfice, benginakho ukumfica ekhaya. Shuthi behlala naye. Nje asiyibeke Shuthi nje. behlala naye ngoba mengihlezi ngifika Sorry sis, sorry, sorry kancane. Ngicela ukuthi ungayinabukelisi. Qonda nje, ungalibeli ukuthi hayi kanje nje qonda. Yeah. Behlala naye, ubehlala naye ubhuti umama. Yeah. Yebo. Mengifika bengihlezi ngibafica bobabili. Indoda yakhe. Yebo, indoda yakhe. Okay, yeah. Ubhuti lona kwaba khona inkinga phakathi kwami nomama. Axabana nomama. Saxabana nomana. Nakhona Nibangani? Sixabaniswa ukuthi ngamxoxela ukuthi ubaba omncane lo athandana naye. Wayehlezi engishela ekhuluma izinto engekho right. Kusho ukuthi nibanga indoda. Yebo. Nibanga yona le ndoda ehlala nayo umama wakho. Ngimtshela uma Angithi ukuthi ngithi qonda. Nibanga indoda le ahlala nayo uma wakho. Ubaba omncane Uyena oshela wena. uyena okhuluma izinto engekho right mina ngasese. Okay. Uma ngitshela uma akangikholwa. Okay. Akangikholwa ucabanga ukuthi mina ngifuna ubaba omncane kanti cha ngoba vele ubaba omncane ngimshiya ngonyaka owodwa. Ngimdala kunaye kancane ngeminyaka ngaphambili kuyena. Manje uma ngimxoxela ngesi story akangikholwa. Sasegcina kukhona ukuzondana phakathi kwami naye engasangifuni nala ngihambe khona noma sengifikile ngingabusafana sekuqaleni anokungihlinela. Waze wacaca ukuthi manje hayi akasangizwile akasangifuni futhi lapha ekhaya. Waze washona nje impela. Singazwani naye engangikhulumisi engangifuni. Wasala ubaba omncane emzini wakhe uma. So bengizocela ukuthi njengoba kukhona ubaba omncane lapha endlini bengizocela ukuthi kube yini eningisizayo ukuthi sikwazi ukuthi simkhiphe ngoba akafuni ukuhamba ukuthi umuzi wakhe owakhe akayinawo. Uthatha phi umuzi? Akanawo umuzi ngoba umuzi lo wama uma unaneqashi lapha ekhaya nje indawo evulekile nje enkulu. Imali le eyeqashi uyena oseyithathayo useyayidla useyayithatha nje mina ngisatholi lutho. Okay. Bese mina-ke ngike ngingathandi ukuthi isipholisa masaka ke sike siye khona siyobona ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yebo. Pholisa, right. Ndoda hamba kanjani? Uyena sisi lo? Yebo yena. Okay. Ngibona amakhamera apha. Mfethu sicela singene siyokhuluma size. Ya ngibona amakhamera apha kwami. Ngibona amakhamera apha. Ngifuna amakhamera ukuthi apha. Ngifuna amakhamera apha mina. Asambe mfethu. Asingeneni ngaphakathi. Ngiphathela ama-bouncer ngoku apha kwami ntoni ngonxa yakho. Adingakala. Asamba, asamba, asamba. Ulibele Obhuti uzolibela. bami mntana Phathela ama-bouncer apha. Andiphusha. Uhlala kephi sisi? Uhlala la. Konke nje la. Semzini kama. Kukwami apha. Nala ngaphakathi. Besacela ukuthi sihlaleni phansi sikhulume asifuni ukuthi sibukwe abantu. Siyakuhlonipha. Asifuni ukuthi size sixabane. Sephenduka ikwakhe, sekuyikwakhe. Ba, kunjani? Lunjani? Singahlala phansi sicela siboleke leso situlo. Manje siyaxaka uma usibuyisa kanti thina kahle kahle asizeke sisi. Ngicela bafo uhlale ngapha wena embhedeni. Ngibhedele usisi ahlale lapha. Sisi sicela uhlale lapha. Ngibhekele isihlalo lapha. Ngixoza ikhamera apha kwami ngalo. No, sizokutshela ukuthi size ngani la. Ima-ke mfethu sicela usiboleke noma Uthi singabani ukuthi uze nekhamera apha. Bengafanele ngithethe. Kanti? Okay. Kumele ngibonise wena uma ngabe ngiza la endlini. Kukwami apha. Kama ekhaya. I-right yami ngalapha. Okay bafo ngicela usicela uhlale la bafo ukuze singayiphazamisi le nto ngoba asifuni kube ngazuthi kanjani. Yeah. Okay bafo. Ngiqale nje mina ngiyibike. Ngiyingwenye idle ezinye hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Yebo. Sila nje size kuwena sihamba nanango sisi. Uyasikhalela la uthi unenkinga nawe. Kodwa ngifuna ukuya ngamaningi. Ngicela ukuthi kube uyena sisi ozochaza ukuthi kwenzakalani. Ubhuti lo wayethandana noma. Wayethandana noma since uma engakashoni esaphila. Bebehlala naye la ekhaya thina sinoma saxabana. Saxabana sibanga yona indaba kaBhuti le ukuthi ubhuti ubuye ashele mina. Okay. Ashele mina. Mengithi ngiyamchazela uma angangikholwa sesigcina esengizonda yena uma. Ngoba ethi mina ngifuna indoda yakhe. Ngibe ngimtshela ukuthi i-boyfriend yakhe yenza kanjani. And futhi okubuhlungu ukuthi ubhuti lo ngimshiya ngonyaka owodwa. Ngaphambili kuyena. Kodwa umama ngabe ngimxoxela le story ngimtshela njengoma wami akang-understand. Ubona ngathi mina ngifuna indoda yakhe. Saqala lapho ke saba izitha noma wangangifuna la ngihambe khona. So njengoba eseshonile manje sekuyangiphoqa ukuthi kumele ngize ekhaya ngizobheka izinto zikama wami. Uzothatha ngokwakho sisi. Ngoba imina ngedwa ekhaya kuma ayekho umuntu angizalayo ngaphandle kwami. Okay. Ubhuti ngizamela ukukhuluma naye. Hayi kwacaca ukuthi ufuna ukulwa nami so ingakho ke ngibize nini ukuthi nizongisiza ngale ndaba. Aqonde ngiphathela ama bounce apha kwami. Uma usaphila. Uma usashona. Okay. Usanda kushona. Abantu abadala usuke wake mhlambe wakhuluma nabo mayelana ngale ndaba. Abantu abadala kusuka uma esaphila vele nje wawumndeni ongenawo ukuzwana. Kwakukhona ukuzondana okukhona. So wonke umuntu ungabe nenkinga ubeyibonile kakhulukazi uma ubengasawubikela umndeni noma kuthiwa khona inkinga nayo ubengasawutshela umndeni. Kahle kahle umndeni besifana ukuthi asisenawo. Okay. Ngoba izinto eziningi besizenzela thina. Baf, uyamuzwa usisi uthini? Angiyamuzwa. Phambene lo muntu. Okay. Phambene nyani. Ngiphambene? Wena uphambene. Angiphambananga. Okay, hayi ngicela mfethu usichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani vele usisi mzwila ngithi usichazele lakhe side. Ngiyamva nje. Sicela nawe usichazele lakhe side. Apha angijola nomama wakhe. Thandanile nomama wakhe iminyaka. Sugar mama. Sugar mama. Yabo. Thanda kwami nomama wakhe since wayekhona apha endlini amane ephithizela. Xabana nomama wakhe wayevele wendifuna. Kodwa ke wayefuna ba? Wayefuna mina. Uba wayefuna omunye. Wena noma uyena wayefuna sisi. Hawu ngangifuna wena. Uze baxabane noma wakhe. Mase wamkhipha out uma wakhe. Ake mkhipha njalo. Oh babebanga wena. Babebanga mina. Awu. Okay. Lele ingane ke lena ke ngiyabona ukuthi hayi mina ngifuna ngifuna uma wakhe. Yebo. Ufuna umuntu wena ozokusupport. Nje ozongisupport ozongenzela yonke into. Ekuhambeni kwesikhathi wasweleka. Ekusoleni kwakhe wangitshela ukuthi lo muzi lo since kukhona mina la. Watshela wena. Watshela mina because ahlala soba u2. Kanjani ngingashadile naye? Athe yonke into yakho. Awungeni ndawo apha ndiyayithandana nami lo muntu. All right, hayi qhubeka bafa. Yebo. Ngomncwabo uzofika uyokhala first day ayifika ngimina ngifuna inathiki into zabo ngokwami akubuyele kwami ola lo ngibeke usisi seyifike ethi kwakhe la akhona something efayo lana ikulungisa banda endlini yimina akekho uzofika manje sengiphathela ama bounce ethi kukwakhe la kanjani alukho lutho akayithola la kwami la imali mfethu. Okay okay ngiya understand ukuthi kwakho and futhi yonke into oyishoyo bafo mina ngiyayihlonipha ngiyayi understand. Ngicela ukubuza ke mfethu ukuthi yini ephathekayo nayo eprovayo ukuthi kwakho la? Hayi ke ngoba kuhlala mina makufe something ilungiswa ndimi. Uyasibona ukuthi uhlanya kanjani? Cha. Uyahlanya. Cha kusokuhlanya nguphambene uphambene apha enhloko wena. Iphi proof yokuthi yonke into elayo kwakuphela nishadile noma? I-proof ndimi. Oyi-boyfriend. So njengoba uma esengasekho kucaca ukuthi hamba ngoba ngasekho umuntu obuhleli ngenxa yakhe. Ngihambe. Wemfethu imali yerent ithathwa ubani? Imina. Uma stand wena. Yonke into yenza la. Yonke into yakhe. Udla ngisho imali zama rent. Uzoyifuna hey baby. Ngeke uyithole yami. Wemfethu okay. Mina wena mfethu angilwi nawe. Kahle kahle wena ungijwayela kabi. Ngifuna ukuthi mina ngichazeleke. Ngi-understand i-story yabo. Kusho wena kahle kahle wena uhleli ngokuthi ubujola noma kalo. Yebo. Anishadanga. Ashadanga. Ayikho into ethi mayefu makasisi wena kumele uthathe over. Mhlambe noma incwajana encane ayishiyile yokuthi phela noma usisi ingane yakhe imifika ukwazi wena ukuyikhomba iproof yokuthi yazi. Wangixelela emadlebeni ukuthi akamfuni ukumbona apho umntana. Manje ke Sasimala Apha endlini yena lapho. watsho ukuthi wangixela ngomlomo zange abhale incwadi. Kuba sasivele sihlala soba u-two. Okay. Okay ke mfethu ngiyakuzwa mina ukuthi uthini. Kodwa inkinga nansi. Umthetho wala eSouth Africa. Nanso indaba Ima zemithetho. phela ngilalela. Cha phela la emhlabeni kusetshenzwa ngomthetho. Mamele bhuti. Mhlawumbe ikwerekwere nje. Mamele. Angithi Eh, wena Noma ubiza ukushaya wena Hayi. uzokushaya uzokushaya wena. Uwazi umthetho. Uyalazi ikwerekwere wena. Wazongibhedela wena. Uyibona ikwerekwere. Hey, hey, yabona ukuthi abezulu banjani. Uphambene wena apha enhloko wena. Wena futhi wabulala umama. Uphambene wena, uphambene wena. Wambulala Uphambene wena apha enhloko wena. Listen. Wambulala. Sorry. Wambulala. Yindaba mengabe Phambene wena. ngasekho ungafuni into zakhe wambulala. Phambene wena vele. uhlalaphi ixesha lonke? Hawu, Uhlalaphi wena? wambulala. Uhlalaphi vele sovela apha. Kunje nje nje Lalela, wena ngoba mfethu, wambulala mfethu, uma. imali. Ufuna into zakhe. Yazi mina ngike ngingathandi ukuthi silibele sifuna ukubukwa. Ulibele ufuna ukuphakamelwa umoya. Wena deep down uyazi ukuthi lento esiyikhulumayo iyiyona. So manje kuwukuthini uzama ukuthi wena wenze into ezosenza ukuthi siphume kule nkulumo esikuyona. So ngeke kukusize ngalutho lokho. Futhi usisi ngeke umenze lutho. Kanjani? Kwakwama apha. Ukwakho. Phela Ndine ngiyakutshela. right yonke. So Ndine right yonke uba lapha. Emaphushweni. Andithethi nawe wena. Emaphushweni. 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 Umlomo wena, thethi nawe. Emaphushweni. Ndikwaphi Awumyeke emaphushweni? mfethu, awumyeke, awumyeke. Hawu. Awukumthinte. Kwama. Ubanjwa la. Anginandaba ukuthi kwakho la. Kukwama apha. Ehene, kamthinte phela khona Ndithi uzobona. kukwama apha kanyambani ke vele nindihambele lapha kwam. Lalela la. Nithe nizolungisa nje. Lalela la. Lalela la. Nizolungisa apha Cha ngithi. kodwa manje sengibone ngazi ukuthi wena usubuye usijwayele kabi. Nithini? Cha ngendlela owenza Kwami. ngayo. Anginandaba ukuthi kwakho. Ikwakho. Eh, ba- Iproof. sis, Iproof. sis, sis, awum kancane nje. Lalela Hey, baba. mhlawumbe sizangana ngekhanda Angifuni mina wena. ukuthi sixabane. Angithi ngiyachaza ukuthi size sizolungisa ngithi Hayi mamele. pho manje yini lo libele usuku umuntu libele Uphambene lo. ufuna ufuna ukulwisa usisi. Uphambene mamele sithoka zitshoyo. Uphambene. Yini umlwisa makuwukuthi wena lento oyishoyo iyiyona. Ngoba ixesha lonke bekengekho uthena ezovela ngoku Okay sethi okay uzofuna okay ngokwakhe. okay okay mfethu siya understand ukuthi usisi bengekho sonke lesi sikhathi. You understand? Kodwa manje into ebuhlungu nansi. Uma kasisi ube nengane yodwa nawe uyayazi. Ngiyazi. Usisi usichazelile ukuthi wena ufike behlala noma wakhe. Kunjalo. Angithi Ima sorry ngiyaxolisa ukuphululini. Nayi inkinga la. Into engixawa la endlini ngiyabona, ngibona ama-pampers. Ama-pampers. Yabona ke wena udibana namapampers alapha Ama-pampers endlini. ney'cathulo zey'ngane. Awudibani nto zalapha endlini. wena. Kusho ukuthi une-girlfriend ahlala nawo la emzini kama. Awudibani nto zalapha endlini wena. Oh. Wena lapha Ama-pampers wena. awabantu. mfethu. Phuma apho ke emapampasini. mfethu imakhe Yebo bhuti. usuze ucabanga wafika wena ngokuthi kahle kahle ngathini kufana nokuthi isekhweni lakho la. Kwama ayikhweni. Lalela ngilile ngilalela anginandaba ukuthi kwakho. Ngizwe ukuthi ngithini mina. Wena wafika ekhweni. Uze kumaka sisi. Kahle kahle fana wathi sithi uze ntombi kwintombi yakho. Wena wafika Kwama. ya ehe ngithi mfethu wafike wena. Wafike wenzani? Wafike wathi uma ufika la wafika uma wakhe wakwamukela kahle. Wena wadlula uma wakhe emhlabeni uma kasisi. Wena wasala wayidla indlu. Andidla. Ima wena wafika ekhweni wafike wadla indlu yasekhweni Yeah. wayiphendula eyakho. Wathi ususuka lapho walanda uma wengane yakho wahlala naye noma intombi yakho le ekumithela ingane kodwa wena owazi ukuthi kwenzakalani ngoba lezi impahla zezingane lezi kuyabonakala ukuthi yabo kuyahlalwa nje la. Imithe ingane. Ehene lalela asinandaba ukuthi kwakho la. Yeah. Futhi imali erent uyithatha ngaliphi ngoba kusikikini la wena uyisekhweni la. Ingatsho ukuthi apha ndaningahlali. Andimane ndivakatsha. Yabo? Ekuvakatsheni kwami umama wala ekhaya washo ukuthi ungithandile wangitshela ukuthi Ben wami uzosafela sobabili kube kwethu. Sagqiba kanjalo. Ekuhlaleni kwethu soba u2 uyafika uyangifuna. Uyangibangisa manje. Kukabani la? Ukufuna kanjani awusichazele. Iziphi indlela obona ngazo Eh, ukuthi ukuthi ngiyakufuna? uyakufuna. Yabona phela yabona nawo ama 2K asejuice. Ashaya into ezingaka. Abe abe eshaya indle impahla yini ema crop top. Banxibe lezo stop imane nibheke niveze lamabili Uqambelana ngapha. amanga. Wena wena Uqambelana wabona ngani ukuthi uyakufuna? Ngokuthi ngifake i-crop top yami Bhatsi nini enkulu nini. bekitchen. Hayi bo. Hey ucinga umama wakho waxabela ntoni naye? Hayi bo. Ngoba kuthekeni? Okay, okay ke mfethu. Okay, asidluleni lapho. Ithi wena uthe yakhe indlu. Okay. No si uthisi naye uthi yakhe indlu. Futhi ndingayifuna. And usisi ima ima yazini. Ngeke phela udli udle umuzi womuntu uma usuthi uzowufela. Ukujwayela kabi lokho Eh phela. sokujwayela. Pho manje ngeke Owami, ima owami. ima lalela la. Lalela la. Umdala uma umgaka. You understand? Lento yokuthi nizojwayela kabi abantu nihambe nidla imizi yabantu. Futhi nje enye into enyanyisayo we umuntu wesilisa kumele ngabe uyasebenza wena. Kodwa into Ngisebenza yazi njani njennomzi wami? iyahene ke phela Hayi bo, Ngiyasebenza angithi ke kaloku. vele into Ngiyasebenza. eniyenzayo lena Hey. ukuthi Kwama nijole nabantu abadala ukuze mase beshonile mase niyagweva nemizi yabo njengoba ugweva nomuzi kama uma phela unengane nayi ingane nayi ingane Ihlala. idleni ingane hlala. kanjani wena uhlangana phi ukuthi ingane ihlala Angithi ngize angithi ngize Hambe ngihambe nje. emadodeni wakho. Wena hamba Angithi kini-ke. ngize ngihambe nje. Ikwami la. Uyagula Ikhaya wena. lami. Wena uyagula Kahle kahle ekhaya lami. Uyagula wena. Nana ngempela ngekhaya. Wemfethu Ikwakho lami. wemfethu imali awuphazamisekile mhlawumbe ekhanda Ndiphila isaka nakho phambene apha. sho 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 Ndiphambene Abaphilanga. phambene wena. Wabona Uphambene. ukuthi, Imali. Uphambene wena ayikho lento oyixelelayo. Imali, wemfethu Wabona yazini ukuthi ngithi uthi mina ngiyakufensa mina ngifaka izinto ey'ncane in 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 umuntu uma efensa encane Angisenandawo ufensa naleyo umuntu. nto kodwa endiyitshoyo linye ngokwami apha kwanje indawo. okay Ikephi Ima. Awuzuthola fokon nawo apha. Indaba ima ungabuyeli kimi. lalela mfethu lalela Wena niphambanisa futhi. lalela mfethu Wena yazini ngihlanye. hayi kabi angifuni mina ukulwa nawe wena la la ekhaya la Phathela amabhansi. sorry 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 imiqasho yala ekhaya iwu-11 Ne-11 yami yonke. Eh, so i-room ne-room ikhokha imali yonke leyo mali ithathwa wena Akekho umyembe engathatha phandle kwami. Ikwami phela la. Ngiyazigqaja nje ngalowo nto. imali wena ngaloko wena wena uyibona uyindoda-ke Yindoda kanjalo ngoba bakhona something eziqasheni zami inkinga. Lalela umuntu oyindoda uba yindoda. Be, mina oyenza Umuntu yonke into la. oyindoda Uba uba yindoda ufumana- ngamandla akhe. We mfethu Amandla ami la. uyabazi Amandla ami la. Uyabazi- Wena wafica into- Impumelelo phela indlela ezingafani Lalela, sisi. Ye baba lalela. amandla wami Wena la. wafica into ngayimile la. Emfethu. Izimele. Iziphi into owayivusa wena la? Hey baba kukwami la. Bazongitshela wena. Akusikhona kwakho la. Qedile ke. wena uzongena u-size 10 wena Eh ukho size 10 la. okay Ukho size 10. la. ayikho inkinga phela Ikwami la. Kodwa, Imali, lalela. because ukuthi njengoba khona u-wardrobe uyama-fridge la endlini into zakho. Yebo. Yonke into wesisi la. yini yini iyadinga. kabhuti mhlambe ongayikhomba Awuhlali la wena. Awazi lutho into zala uthi Ayikho into qhubeka. yabhuti engayikhomba, into engayikhomba lezi mpahla akhe ayigqokile, amavunulo awagqokile, Eh. nemisangano yakhe la Eh, ebhida wena- kuphela. wena uphambene Ah, wena. Yonke lento ela. Ngicela nihambe naye. Yonke Hamba naye, lento hamba hamba wena. Angitheni Hamba. kuwena. Makahambe, makahambe, Theni makahambe. Yonke lento Imali, ela. Maka usekho umuntu ongasozakho. Ima, Uzazi lapha ngithi- ezo. ngithi- Wena Uzazi lapha ezostopona. Baba. Uhlala lapha sozofika sokhoma apha. Awunalutho. Wemfethu. Awunalutho. Ayaqhela amasu, uyaqhela wena mntana. Awunalutho Wena uyaqhela, la endlini. awuyindawo. Awumeke, awumeke, awumeke. Kodwa uzayithola lapha. Khona la, khona la, khona la ugeja khona ke wenkabi. Uthi uthi anjani amaZulu? AmaZulu aphambene lapha enhloko. Okay. Uvelaphi ixesha lonke? Bekephi? Kunini wagxothwa lo muntu? Ugxothwe kusukela nini apha? Ima, ima ke wo ngicela ukubuza. Uzothi into zabantu Ngicela ukubuza. ezakho. Ngicela ukubuza. Awusile ngempela. Ngenza shushu. Okay, ima ke. Ngenza dizzy. Ima ke. Ngwenza dizzy. Usisi, usisi njengoba ewumZulu nje, njengoba efuni efuna umuzi kama wakhe, yabo? Kushuthi wrong usisi. Kakhulu. Eh? Urongo kakhulu. Okay, ngicela ngicela imake, ngicela ungichazeleke wena ukuthi let's say wena uyashona. Unomuzi. Ingane yakho mayisiyafika izofuna umuzi, isizothi bekuwumuzi kababa lo. Senami ngicela ukuthini ukubo wami ngoba bekuwababa. Ngoba ngizobe Wena ngingaxabananga wena ke wena nengane ungenze yami. njani? Ngizobe ngixabananga ngengane yami, ngangena Imali. kodwa bengaxabananga Okay, naye. imali. Ngiyamxabene naye and akasahlali la, Lalela. akasadeserve ukuba la Imali. eyadini. Uhlangana Wena kushuthi uxabana usisi nomama. umhotela Uyahlangana. imali. Uhlangana. Wena Uyahlangana. kushuthi Isithandwa sami phela We leso. baba. Ulala la. Baba. We baba. Baba, shuthi wena usisi Hayi, shame. umbambela indlu ngokuthi bixabene Uqale noma wakhe. uyadelela. Ubaba wakhe fanele uthi baba kumina lo. Ngithi Satsho ngaloo nto ngithi leyo baba nje. kanjani? Usisi mdala kunawe. Kubani? Kanjani? Akekho mdala kunawe. Kodwa uyazi ukuthi ekugcineni mina noma wakhe sikanjani beyazi. Ingeke ngibe la. Still befana uyasho ukuthi baba ngicela Lalela ungenze ifavor. ungasoze Ungiphe indlu eyodwa. lalela Simple. lalela Angayenzeni? lalela. Acele indlu eyodwa. Ubungasoze. Mhlambe ngaba nonembe mhlambe Hayi bengaba bo. nonembeza ngimnike noma uRamaphosa u350. Kwazi bani? Amen. Ngazi uzongiphathela ama bouncer la kwami. Bengasoze Unenkinga wena. ngibe uba- Nginenkinga mina. Yazi unenkinga. Mina anginayo inkinga ubaba mina. kumina wena Anginayo inkinga mina. ukwazi ukungishela ube ubaba Ungaba ubaba Kumina. kanjani uzoshela ingane yakho? Kanjani? Hayibo. Ubaba kushuthi ubaba ukhohlakele. Ukhohlakele wena. Phambene lo Ukhohlakele. mntana. Yazi ifana nani lento? Ifana nokuthi Oh, kahle kahle nizongiqinela la wami. Eh eh. Eh. Ifana nalento ukuthi umuntu wesilisa azofike Wathenga lo bouncer. lalela baba. Emfethu awulalele phela. Ungenaphi Angithi nalapho? nathi siyakulalela amakhulumo. Angithi Mamela. yazi lento ifana nani? Ifana nokuthi wena usekhweni lakho. Usufike ekhweni usushela nengane yakhona. Yabo? Lokho kuyayenza isense and kwawena nawe isithunzi awunaso. Uhluleka nanokuthi ube uhluleka nanokuyihlonipha wena ke. Phela yazi lento le yokuthi wena uzofike ulale noma wakho usufuna ukulala nengane. Ukuyibonisa ukuthi kahle usihlama nje somfana. Eh, usihlama laba. Uyini? Asihlama laba. Uyini? Asihlama. Uyindoda munjalo. Phela mina ngihlala umama wengane wami. Lalela la imali usisi yena uzofuna okungokwakhe. Akukho kukwakhe, kuphi ngokwakhe? Okay, yazini mfethu kasenzeni kanje. Yabo thina namhlanje into esizoyenza la. Ama room wonke lawo. Sisazofika sifike sifakele ama tenant incwadi. Never. Si notify ukuthi umnikazi wendlu usisi usekhona. Mama shana. Uthanda ungathandi. Ngilalele phela. Never. Ngilalele angithi ngisachaza. Masuka lapho bhuti. Siyahamba usisi uye enkantolo uyoshintsha iownership kama wakhe. Ibuyela kuyena. You understand? Hayi, kokwanto eni understandayo apha. Lalela, lalela la. Wena phela la wena kahle kahle ufuna ukudla kufana nokuthi ufuna ukudla umuzi wasekhweni. Andidli. Wenzani pho? Ngiyathatha ukwabe Kahle kahle, deservayo. kahle kahle wena Banikwa mina lo mzi. Hayi uyafana nje nephara nje. Wanikwa Phara. mina ye. Hayi. Ne 4 years ngilapha so ngeke ungixelele ukuthi ngithini. Andiyindawo khona incwadi engizazithatha abantu kukwama apha. Ayikho lento oyishoyo. Kukwama apha. Hayi kodwa ayikho lento oyishoyo. Hayi ke seningabona ke bantwana basekhaya nezinto eniyenzayo kodwa apha Akhona kwakho la. kukabani? Wena hamba uyekini. Manje ke uthi Uyakini. imake Qala mfethu. ekhaya. Uyekini, Uthi-ke kwenziwe njani-ke, nami awuchazeleke. ngifike ekhaya. Okay. Nawe uhambe Asicela- uyekini. sicela sibuze i-way Asikona forward. kwakho la. Eh ayikho indlela ukuthi vele nihambe la. Cela ningivele nihambele nje. Okay, Ngenze yazini nje right. we sisi. Ngizocela ke sisi ukuthi into ezosiza. Socela ukuthi ubhuti Ningihambele. asihambele la. Yazi into ekumele yenziwe la sisi ukuthi unotify bonke abantu abaqashile la. Kuphi? Ubatshele ukuthi Kuphi khona? uma bona bethi behambisana nobhuti abaphume. Kodwa umuntu ofuna ukuhlala under ngokuthi ngaphansi kwegama lakho akaqhubeka ahlale mayefuna ukuhlala aqhubeka arente kuwena. Ngirente. Kodwa omunye ofuna ukurenta kubhuti yabo leyo nto yabo soyenza nje khona nje namhlanje ukuthi sohambe sifake incwadi iroom neroom. Iy'qashi zala ekhaya ziyazi. Zazi Ziyazi kuni. ukuthi mina ngwala ekhaya. Ehhe ya. Ziyazi ukuthi mina ngizalwa Ziyazi ngwala ukuthi ekhaya usisivakatshi ushonile. salapha ekhaya Ziyazi. phinda. So- Hayi ukuthi ungwalapha ekhaya usisivakatshi salapha Ngisivakatshi. ekhaya. Salapha ekhaya. Ewe buye uhambe. Wemfethu, wemfethu. Ayikho into engizayixoxa nawe futhi nje ngapha uthi indlu ngoku. Xabile ngoku. Cha phela wena Uyaphila kahle kahle la ekhaya. wena Uright? uyidlile le ndlu wena kahle kahle. Uright? Ngendlela enibona ngayo kanye ngendlela enisho ngayo ngatsho kanjalo kodwa apha ndithi kukwami. Kukwakho. Yewe. Thola ifokhonyo wena apha phinda apho uvela khona. Okay mfethu sibesacela ke ukuthi ke uzame ukuthi wenze okwenzayo uphume la ekhaya. Manje njengoba ulande uma wengane yakho ukuthi nizohlala la utshela ukuthi nje akeze kwakho. Yebo kukwakhe. Hayi bo. Nami ngikwami la. Wena unamuzi. Kuyacaca kusho ukuthi naye akazi ukuthi indlu Eh, kamama mame wami. shani. Sho ukuthi kuyacaca ukuthi Hawu, akazi ukuthi Mzulu. kusekhaya. Uthe kwakhe. Hayi, Eh sho Mzulu. ukuthi seyikwakhe. Kukwami Eh la. woza ma, woza Awunanto mama, wena. sizohlala emzini wami. Mina ngiyakutshela ngithi Usho awunanto. imizi yabantu. Mina ngithi awunanto. Ngisekhona mina la. Ngithi mina awunanto. Hey hayibo, angiphikisa kwami. Kukwami la. Ngithi mina awunanto. Uyithatha le ndoda lezongibhokela la kwami. Hey baba, ungazongijwayela kabi wena. Uyithatha le ndoda. Uba uzobhokela Hey bo, hey bo. Hamba kini wena uzothi uyobhokelwa Angindawo kini. la. Hamba La kini wena, ngindawo la. uzobhokelwa kini yazi. Kuphi? Wena, Kuphi? wena ngithi uzobhokelwa kini. Kuphi? Ikephi kini vele? Ngaphi? Hey wena ungazobhuka Ikini la la? wena. Khaya lami elikhulu lela, ngindawo la. La. Hayi bo. Emfethu uma ushisa impepho uyishisa uthini emzini womuntu? Cha uthi Ngibize ngikubuze. ezami ngoba yikwami. Kuyacaca sho Futhi naloko kwanihlangani nina. Kuyacaca vele ukuthi shuthi vele Ikwami la. noma vele waqoqa vele wathola iphara vele Iphara. umuntu ongenamuzi Iphara. ongenakhaya uzothi Ikwami. umuzi wabantu umuzi wakho Lapho angiyindawo. uzoyabhalansa uthi awuyindawo emzini womuntu Yebo. Hayi wena uyagula. Apha kukwami. Never. Andiyindawo. Ima-ke mfethu. Wena kushuthi kahle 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 kahle. Nje mina ngeke ngilibele ngiyinabukelisa lento. Hayi yenzo Ngicela yenza. ngicela ukuyibeka nje iqonde. Awuyibeke uyiqonde ngikuphi uthini? Hayibo. Uyayidla kahle kahle wena indlu kasisi. Aniyidlanga ngiyiphiwe. Cha. Cha. Ima, Uyiphupha. ibi Umnikazi wayo. Okay mfethu, lalela Sakaza lalela la. kude. Umthetho wase South Africa uthi if ushinto kumele uyiprove. Prove it. Bayisho phela ngiyakutshela mina. Cha, ehhe, Provela nje mina. Sibeke into ephathekayo. Ngihlala lapha kanti ayiphatheki lo nto. Chaza uthini? Angihlala lapha. ngoba- What if uma wakhe washona azange akhulume lutho nawe? Angithi wakhuluma nami because sowutho. Angithi ingakho ngithi thina Ingakho asina ngitshela proof indaba, phela. ngiyanitshela nje mina. Eh, Sifuna ngeke ubufakazi sifuna balokho. ukufakaza. Mina ufakazi. Yabo, sis. Ubani Ngoba ubani ngikwazi lokho. Sis, Ngubani omnye otholakala lapha yathi ngaphandle kwami? Ngilalele mfethu, ngilalele, lalela hayi Hey, ngingazongihlanyisa la. Hey, mfethu, Ngingazongihlanyisa. ngilalele, Angindawo la. ngilalele, ngilalele. Angithi usisi yabo njengoba ekanje. Yabo mangase umkhiphele into ewubufakazi ukuthi uma wakhe wathi indlu ayisale nawe. Ngiyamhlambela ubufakazi Buphi? ukuthi kuhlala mina makhona something efile lapha ilungisa mina angeke anyamalala isikhathi esingaka uhethwa amadoda akazobuya seyizala. Mfethu, imaki, Ngikwami la. imaki, imaki, imaki. Ngikwami la. Imaki, imaki. Sonke lesi sikhathi wena uhlala la uqoqa imali yerent. Phela umuzi akusiwo wakho, Nokabani? okasisi. Ekephi yena? Kanjani? Wazi kanjani ukuthi umuzi uyaphathwa kanjani? Wakwazi ukurula umuzi yena? Wazini ngomuzi yena? Wazini ngomuzi wena? Wena wazini? Hayi bo ingaba lana kangaka. Kanjani ngoba nawe wafika Angeke azongibangisa la kanti akazi lutho ngomuzi. Umuzi wami lo. Oh, wena ngoba Andindawo. uyazi. Eh umuzi wami lo. Hey baba, Umuzi wami. hey lo. baba, lalela la. Wena uzangiphambanisa Lalela. wena. Hey, hey baba. Andindawo Hey apha. baba, baba. Ndindawo Baba, apha. Baba, undive kahle. Usithethela imbudane la. Akho mbudane apha. Nayi Imbudane kwenkwe niyitshoyo. boyiqhela. La imbudane lo niyitshoyo apha. Lo nizoniphambanela ifele Lalela lamabhawusa wena, hey, hey baba. Kwami apha. Hey baba. hey Ukwami baba, apha. Hey baba, sosiqhela. Hamba wena. nalo bhuti wakho apha. Sosiqhela. Hamba naye. Sosiqhela. Hamba naye. Lalela, lalela la. Okanye ngihambe Sosiqhela. mina. Lalela. Kodwa nje indawo Hey, hey, ngoba baba, ngokwami. Lalela la, lalela. Lo muzi lo kasisi. Akho namba kangamzwisisi. Kuba konje Uyi- ubani Uyindoda ubani enjani enza igama lakho? kanjena wena? Ubani igama lakho? Uyinkwenkwe noma uyindoda Indoda. understand. Indoda, ya. Nge ayikho indoda engavesani iyodla Andindawo. umuzi wasekhweni. Awudliwa. Mase uzothi uyindoda. Into engiyishilo. Anca wena. Ngishilo umkwami. Ubukhwenkwe Umkwami lo. lokho. Eh, ubukhwenkwe lokho Whatever, obenzayo. Umkami ngoyishilo. Andindawo, kukwami apha. Uye vele wambulala uma. Uyaphambene wena. Athi mina ngimthanda umuntu wami. Ngizocabanga ngobulawa nje. Phambene kanti. Unqabelani uphuma ekhaya. Uphambene? Unqabelani uphuma ekhaya. Ngoba kwami awushela mina lo mzi. Kusho ukuthi wambulala ngoba Hayi. uvele uvele usakushila. Ngendlela yakho Webhuti. otsho ngayo kodwa Eh, yabona andindawo. icace bha. Bhuti, bhuti. Hawu, icace Angifuni mina bha. ukulwa nawe yazi. Singakuyanilwisa nje ngicabanga nje ikwekwe. Icace bha. Yazi kwekwe khona kwekwe nomzi, wakho kwekwe nomzi. Ini? Unomzi. Nansi nje ngiyayibona. Oh, nomzi futhi. Eh, eh. Oh, ikwami. Nayi inkwenkwe Njalo ngiyayibona ikwekwe inomzi. kwayo ke. Awunamuzi. Phumani kwami. Lalela ke Phumani mfethu, kwami. lalela ke, lalela ke ungizwe kahle. Usisi usezu-take over umuzi. Utake over. Yebo. Okabani nomzi? Owami. Hey bo. Kusukela kule nyanga Ungaxoshwa le zinkukhu. imiphela iqashi zizoletha imali yerent kusisi. Eh baba, umhlaba wonke uyazi ukuthi lo mzi lo owami. Nalesigodini bayazi yonke lento eyami la neziqashi zakhona kuphethe mina la ndindawo la. Ikabani la ekhaya Ikwami. isibongo uyazi nje konto ubusa umuzi wadwa. Izibongo, wazi ngiyibongo. Koyibongo la ikwami. Ngiyakutshela. Never. Cha phela, Kumani na- kukwami imaki, apha. imaki mfethu, lalela la. Uzongixelela Ima, kwami. ngicela Kuphi kwakho imaki. La samsekini iqala. Hayi naku kwakhaya. Eh eh, Ekithi. akusiki. Akukithi la. Ikasisi. Angindawo. Okay, lalela sisi sisi. Lo muntu lo uhijackile. And futhi lokho angakuboshwelwa. Lo mina lento engitshelayo ni umuzi owakho. Komuzi la. Akanamuzi. Eh baba. Lalela la. Phumani futhi phumani. Eh baba. Phumani. Ukuphi kini? Nawu phumani. Sisi. Phumani baba. Ngiyabonga ngiyabonga ukuthi niniphumele. Ngiyabonga ukuthi niniphumele nihambe kahle. Phumani baba. Phumani baba. Phumani kwami. Kanjani? Phumani, phumani la kwami. Phumani, phumani. Lalela mfethu. Phumani, phumani. Sicela uthathe into oyithathayo. Eh nawu bantu bephambanisa eh kwami. Phumani, phumani. Sicela uthathe into oyithathayo. Phumani, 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 phumani. Phumani. Phumani apha, phumani apha. Phumani apha. Kwami. Kanjani ngoba uyaphuma? Indawo apha. Hayi, mnike into Yebo, oya. uyaza buya. Yeyi, phuma. Kwami, thatha. Phuma. Thatha. Phuma kwami. Thatha. Hey kwami mama, thatha. Eh futhi thatha kwami apha. Ngisaba. Bona kwakho la hamba kini. Nibuza abantu bonke. Sambe sambe niyaphuma. Phuma. Bayazi amakhelwane hey. Nabantu abarenta kwami apha indawo yami bawusathenga. Hamba kini. Thatha. Wena uyindawo kwami apha. Akusiko kwakho. Indawo. Hayi indawo. Futhi thatha. Kwami apha. Ngisaba thatha. Sikona kwakho la kodwa. Hamba nalowo muntu, Nomakhelwane bayazi la leqashe sami le. Hamba. Iwami la. Ngimtshelile ukuthi akathathe ungokwakhe aphume la. Meke waphinda sambone la. Sesizobe sesimbopha ngoba kusiyo uzogqekeza la. Hawu kade ehleli la. Yabo? Uyaboloza ukuthi kwakhe kwakhe kwakhe. Nakho. Engabuya le Nakho, Mrs. emaxhoseni. Nayi iproof yokuthi kukhiwe la indlu yakho le. Meke wayigqekeza le ngeti uyaboshwa. Asambeni. Ngiyabonga kakhulu. Asambe. Sambeni nozo sisi. Sambe.